So ukuba aware, ukuba conscious, ukwazi ukuqaphela ngokwesintu uma unemimoya kubalulekile. Mangabe kunemicabango ethanda ukuba negative efikayo, kunokuthi uze ungene deep kuyona njengomuntu wamoya, ngoba imicabango iphazamisa ukudonsa kwakho. Uphoze engazuthi uyawubuka lo moya lo okufaka kulolu bishi lokuthi uvele usuke ungene nje ku-depression engenasidingo. You pause, uyibuke. One thing about imimoya eminyama ukuthi ayithandi ukuthi ibe recognized, ayithandi ukubonwa, iba namahloni. Wena wabona inja ifake umsila ngaphansi. So ingakho abantu abaningi abama-philosophers baye bakhuluma indaba yokuba conscious, indaba yokuqaphela, indaba yokuba sendaweni yokwazi uqaphela izinto. Noma ngabe alukho usizo ngaleso sikhathi, ukuqaphela kukodwa, ngoba ukuqaphela kusho ukuthi you paying attention to your surroundings nezinto ezenzekalayo, and that is one of the most important aspects zokuba nemimoya noma umntwana wesiphiwo, ukuthi uqaphele ukuthi kwenzakalani kuma-surroundings akho. Mukwazi ukuba pay attention kwizinto, you can pay attention to idlozi lakho nesithunywa sakho, you can pay attention to imimoya eqondene nawe, and kuleyo attention leyo ubanikeza yona, you can actually uthole izindlela zokuthi ubeze ukuthi mangabe bekhuluma nawe bathini, ngoba bayakhuluma nathi labantu, ukuthi asibeze ukuthi bathini noma si-interpret-a ngendlela e-wrong. Bayakhuluma. Uyabona lento yokuthi ayalikhuluma idlozi lami nesithunywa sami, ayikho leyo nto. Bayakhuluma ukuthi i-language yabo asi-understand. Ingakho ngeke ngithi mongabe uye emfuleni, mongabe uye entabeni, mongabe ufasta, usukukhulekela izinto zasemhlabeni, cela into eyodwa, ukuhlakanipha. Cela ukuhlakanipha. Usunga-add ukuphila, usunga-add ukukhanya. Le combination yalezi zinto lezi izona ezizokunikeza noma ezizofunda indlela oyiyo, zikwazi ukuthi lo mntwana masimbheka uyayithanda into kanje, sizomupha hhayi lokho but into ecishe ifane, ngoba because of one because kuhlezi kunesizathu ukuthi abantu abadala indaba benza izinqumo ey'thile phezu kwempilo yakho ngoba ibona abasuke bekuphethe. Deep cleansing, sikhuluma ngenhlambuluko ejulile. Inhlambuluko ejulile ngithe asikhulumi ngenhlambuluko uye emifuleni uyaquma, uyagabha, uyafutha, sikhuluma nge-fasting lana. I-fasting enye inhlambuluko ejulile. Sikhuluma ngokuthi lana ushintshe i-diet yakho. Sikhuluma ngokuthi lana usebenzise amakhambi ukuthi kube khona izinto oziklinayo ngaphakathi, phecelezi iy'kelemu. Uyazi ukuthi abelaphi bakudala ngaphambi kokuthi bathinte umuntu uma egula bebeqale bamfaka kwi-ward yey'kelemu, akhishwe iy'kelemu, ngoba engazuthi inkulu into enziwa iy'nkelemu la kubantu basemhlabeni, kuthina nje, ngoba kuthiwa izifo ey'qhamukayo kumuntu emzimbeni isisuka ukuthi i-immune system noma the gut system la kusuke kunento ephehla udweshu. So babeqale bayikhiphe iy'kelemu, bazikhiphisise kuthiwa ngoba babethi 80% of 90% of izifo zibangelwa ukuthi i-system yomuntu ayikho right. Manje yalahlwa lento le ngobani, kunale philosophy yale emhlabeni ukuthi abantu abagulayo bayimali. So the more sigula, the more benza imali, ngoba abasiniki izinto zokwelapha kepha basinike izinto zokudambisa khona bezokwandisa imali yabo. So umuntu ogulayo is more profitable than umuntu olashwayo. Ingakho ngithi khumbula ukuthi ungubani, khumbula ukuthi melaphi mntwana kamoya, excuse me, ungubani. I-deep cleansing, yazi ukuthi ingani i-deep cleansing
inhlambuluko ejulile. Hamba uyothenga into ey'kelemu, ukhiphe iy'kelemu. Hamba uyohlanganisa ugaligi, uhlanganise nojinja, uhlanganise namanzi, uphuze, ukline ama-parasites khona uzokwazi ukudonsa kahle. Thokoza.